2029 kusawona uMarch bandla. Nangu uDerek-ke yabona naso isihlahla sakhe akhuluma ngaso sakotapeya sibona. Hawu omunye le phezulu ngiyawubona kufanele agibele. Hawu phezulu kufanele awuthathe. Abuye abheke nje kahle. Usona-ke lesi ukotapeya lo akhuluma ngawo uDerek. Yabona ikhani sisathela okokuqala uyabona lelo nakhona. Ilona zakhona isencane. Kodwa-ke bona ngathi lesi sizothela ngempela. Kusho ukuthi namhlanje uyaphuma-ke uMadesi isonto Sunday 29 March. Akaphuma bona uzobuya nani usibona ukotapeya wakhe lona. Kusho ukuthi njengoba atshala futhi lana uMadesi ukotapeya kanjena good decision making. Khumbula phela ukotapeya into ongayidla nelo nophuthu lodwa yabona ufake nje ube mningi. Ungadla kamnandi udle nophuthu. Awulokhu wenza into ey'ningi awukwenzi isishebo. Ukotapeya nje uwodwa okay. Hhayi akaphume-ke uMadesi njengoba eshilo ukuthini uyolona ulinde leya voucher yakhe iphumile usothenga uzoshutha izinto azoyithenga. Izinto ayithengile uzoshutha. Okay hhayi asike sihambe uzashaya noMazubela nje esahamba endleleni. Okay so right. Sona isihlahla sekotapeya lesi. Nayi indlu yakhe uMadesi yabona itende leli. Itende lifakile leli. Yabona. Itende lakho engathi wakayiveza le ndawo kudala. Yabona. Itende leli. Yabona. Nayi indlu yaDerek. Yabona itende. Yabona. Nayi imfino yakhe, nayi ingadi yakhe uMadesi. Sizolontunja. Akakaphumi uDerek. Akakaphumi yabona hayibona. Uloku evunile nje la. Uloku evunile. Uloku evunile lana. Uloku evunile okay hhayi-ke. Nakhu la ayiveza khona akhumbula. Abantu babone ukuthi usasendlini yakhe uMadesi. Okay so right. Uzo-update-a. Kusho ukuthi sithe namhlanje good decision making. Good decision making yanamhlanje. So right. Ikhumbula uyekhulume ngokuthi uzolenza isaka wagcina elenzile wabona. Lelathayela wagcina sezofaka igxobo embili sekhohliwe ukushutha ade ephuma. Nakhu laphuma khona endlini yakhe yabona. Khumbula nakho lela window linenkuni ey'vala ezathi. Khohliwe ukushutha esavula yabona naneketanga. Sefuna athole-ke ingidi kusho ukuthi le ngidi anayo ayingeni kule ketanga. Ile ngidi yasey'tolo yabona le oyikhipha mase uwuvala ukhiye ungeke uyikhiphe uvulile. So ayingeni kule ketanga. Funa ngithole ingidi uDerek. Good decision making njengoba akhe leli sango lakhe wabona. Nali isango laMadesi. Kufanele azame lana. Awuzobona usufakani la. Hlampe kufanele afake noma omunye uthayela hlampe awulontu nje la wabona. Hlampe awufake lana uvale le ndawo uvale lesikhala wabona. Wabona nesikhala uzobona ukuthi uyiplana kanjani kodwa hhayi li-right ayigijimele. Sengisho wona ukuthi nje alifuni nokuphangisa layihambela nje vele ulivule lihambe. Yabona. Good decision making nalana yabona njengoba elungisele isango lakhe. Yabona. Madesi uDerek. Okay so right. Isihlahla sisuka kusona sakotapeya nasa ngale. Sisuka kulesa sihlahla khumbula. Njengemuva. Okay hayi so right. Sewona u29 wabona nangu uDerek good decision making dlula ubani ilo bathi uPata River lo. Lo bathi uPata River. Bona ngala. Good decision making. Sendleleni uMadesi athi ufuna ukuthatha lezi zinto ey'ncane ayishilo. Okay uzoshutha kodwa so right. Kusewona bandla mhla ka-29. Kusewona 29 nabona manje sidlulaphi. Sidlula nayi main ngaselelo le-power yagesi. Ngase-3 manje. Yabona amarobhothi lawa aya kubani uthwala le embalenhle clinic nasesinamuva lapha phambili. Yabona. Sacula lona lelo verse good decision making today. Okay hayi so right. Nakho-ke siyabona sidlula ngawo Dr. Mkhize manje. Naleli sonto lana libona leli sonto. Na Dr. Mkhize lana. Na Dr. Mkhize. Dr. Mkhize Road isonto laphayana.
seba ne-good decision making. Good decision making nawo Dr. Mkhize ungena lana. Silibhekise khona la emall yabona. Kangcono kutholakele uDokotela Mkhize. Le crossing lokho khuluma ile crossing la khuluma ngayo no-Shoprite uyayibona. Ile ngaphesheya kunemall yabona la u-KFC ngalana. Uyayibona idile crossing bese kube imall nakhe emall yabona. Nampo McDonald. Sacula lona lelo vesi lokuthini good decision making. Yabona siyala crossing namhlanje. Siyala idile crossing. Yes, alright. Singaphakathi eShoprite uyayibona impuphu. U-Super White ubani? 99.99. Ucabanga ukuthi avele athathe yona uMatersi ukuze asizakale. Okay, uzothenga yona impuphu uMatersi. Okay, so right. Thatha yona. Vele ka-100 lelo. Yebo. Nangu bandla uTeriki. Matersi bona kubuye nani nayo le mpuphu vele wayithenga. Khumbula iveza kusewona umhla ka-29 March. Sunday 29 March kusewona bona uvele wathenga yona ngobani special Super White le bizayo-ke le bayazi abantu. Kwezinye indawo 150 149 wayibona into kanjalo. Lana kusho ukuthi special vele lapha ka-Shoprite ki-140 139 kusho ukuthi minus 40 rand uma uswipe nge-smart shop. Wabona vele wathenga yona kodwa ngoba vele le gift card yakhe bekuya 100 wabona. Kade siyidinde la wenze kahle uMatersi kumanje usebeka amanzi ukuthi enze iparish wabona. Sekhona lo washukela wakhe angithi awukhumbula yabona. Usebeka amanzi ukuthi azenzele iparish. Sekhona lo washukela wakhe khumbula ukuthi uthenga ubrown. Vele wathenga yona izomsiza sizokwazi mhlawumbe ukuyithengela amasi yabona. Ya ukushisa kuzoqala ngolesithathu uyaphuma ngolesithathu uMatersi. Odayisa bese ezokwazi ukuthi abuye nento encane yabona ngabuya nanevosi ntambama azenzele ipapa na impuphu. Kusho ukuthi nakho ke phezulu White Star 10 kg uyabona 139.99 minus 40 rand uma wenza nge-smart shop yabona. Plastic lona. Plastic hayi bese senzela ukuthi kugcwale ivoucher njengoba ngithengele plastic. Ngathi bithi 99.99 mase sescan icard usho wathi lo sizayo o-supervisor laba khona wathi angithenga plastic khona izolunga ingeke ihluphe. Vele 100 wabona nakho minus 100 kuyona. Bebengafuni ukumanaza 99 rand ngoba vele ayinashintshi. Hayi kulungile ke mangithengele lo plastic avele alunga nje ukubona. Hayi ile lona yakhe digital voucher yayibona na digital voucher 100 yabona. Sizoku date iphi date onayo mhla ka-29 yabona 29 March 2026 isikhathi bekwane 23 minutes after 8. Okay abaphile sebephila abantu sobonana uMatersi uzobona ungena nendaba mhlawumbe uzongena noma kusasa noma kusasa ufuna azama ukuthi angene live ekuseni. Okay so right khona izobe ivule nalelo laptop yakhe ngoba amadatha usenawo amaningi. Okay sithe bani namhlanje good decision making. Ubuye sekukhiza-ke uMagetsi hayi libi namhlanje yabona ubuye sekukhiza wangasakwazi ukushutha leliya sango lakhe balibone nangaphakathi kodwa ulishutha ngelinye ilanga miyephuma saphuma ulibone lesango lakhe lakhile nangaphakathi. Hayi so right hayi baphile sebephila abantu ubonile-ke uKotapheya. Hawu uyobe usuthela kahle into eningi ngo-2030 ngoba vele u-10 years athi watshala yena uMatersi watshala mhla kuqala i-COVID yabona ngo-2021 ya mhla ngo-2021 yabona manje wasingakulo nyaka wesi-5 sathela nje lokho kokuqala. Hawu 2030 masezithi 5 years hawu uzobe usuthela inqwaba kodwa nakho usuyathela ngiyakwazi ukudayisa wabona. Khona futhi emibala efuna ngikhe nginike abantu ijumbana ngo-10. Okay hayi so right good decision making njengoba ethengena le mpuphu nje uMatersi good decision making. Okay hayi sobonana ngicathi uzongena live kusasa ekuseni uMatersi so right.